Ubani uSathane? uSathane akuyena umuntu. Akusona futhi isilwana, akusona isipoki noma i-alien. uSathane isystem. Iyo lento eyenza ukuthi noma ungaya kangaka esontweni uSathane ungamnqobi. Ngoba uSathane akekho lapho omcinga khona. Uma ngibheka konke ama-system asebenzayo ngiyabuka ukuthi i-system engaba uSathane ngempela i-system ye-capitalism. I-capitalism kwakuyisystem eyayakhelwe ukuthi abantu abafuna uqala amabhizinisi bebe nenkululeko. Amabhizinisi abo angaphathwa uhulumeni. Lokhu kwenza ukuthi bakwazi ukuthi bayikhompethele bona bodwa ama-prizes nama-product abo nokuqina kwakanjani njalo ngokukhululeka ngaphandle kokungenelela kwahulumeni. Kunomthetho we-capitalism othi uma ngabe into ithengwa kakhulu nyusa i-price. Mabe qhubeka bethenga nyusa i-price. Okusho ukuthi wena nje mhlawumbe uzama ukuyidayisela emgwaqeni or something. Uma ngabe ukuthi leyo nto uyayithenga kakhulu uyithenga in bulk ufuna ukuyidayisa, uzogcina ungakwazanga wena ukusebenza because wena lapha othenga khona bazoyinyusa belandela umthetho we-capitalism. Okusho ukuthi wena ufuna ukunyusa ama-price la phansi, wena uzosuffocate wena ama-customer akho. At the end of the day ugcina usubona na ukuthi le nto ngathi ayenza ingqondo ngcono ngivesene ngiyiyela. Kwakusiza ngeinto ezintathu ke lokho. Imali bekuyingenisa kubanikazi bamabhizinisi. Bebekwazi ukukhompyutha ngokukhululeka futhi. Bekwazi noku-innovate amabhizinisi abo ukuthi akhiqize kakhulu. Okubi ke abantu aba-rich babe-rich kakhulu, abahlupheka abaqhubeke nokuhlupheka kakhulu. Ilelo point engizobuya ngize kulona ke. Elesibili abasebenzi bebe-exploit. U-exploit umuntu kumsebenza kakhulu umholele kancane. Okwesithathu ukuba i-profit yona ebuka kakhulu, kulandelwa kakhulu i-profit, okunye nokunye ngabe kusanakho. Waye ngithi lento uSathane yonke into uma ngabe beprioritize indaba ye-profit, ababe nankinga nokuthi umuntu othengayo yena isimo sakhe sokuphila sime kanjani. Uzokwenza umzekelo, amaphoyisa isikhathi esiningi ahola kancane. Uma ehola kancane amaphoyisa kuqhamuka umuntu ofuna ukwenzisa ubugebengu, ewathembisa imali, for instance ngithi uzowanikeza 20,000 ngosuku olulodwa. Uzonqaba kanjani? Uvele nawe uyixakele ezikwenetu nezinto zakho. So amaphoyisa vele because of this system yokuthi vele i-cost of living iphezulu, amaphoyisa they are vulnerable ekutheni amaphoyisa angahamba ayokwenza ubugebengu. Okay, ake sithi amaphoyisa sewathuthileke la lezo idakamizwa kayisa khona. Lama izidakamizwa lapha kwenziwa khona idakamizwa edayisa khona. Kuba khona ukufa kwabantu khona lapho phakathi. Okuyinto esiyikhulekela zonke izinsuku. Kuba khona ukulahleka kwengane khona phakathi. Kuzo lezi zinto esiyikhulekela. Kuseyiwo njalo uSathane lo. Ngenxa yezinga lokubiza kwezinto zokuphila, abantu abaningi bagcina bengenile ebugebengwini bagebenga. Futhi lokhu akubavimbi ngoba akekho umuntu oba accusayo ukuthi nina ama-capitalist nidala inyakanyaka la. Lento yenu ukukhuphula indlela yokuphila yenza ukuthi abantu belokhu njalo kunganeli njalo belokhu befuna kakhulu. At the end of the day begcine bengene ebugebengwini. Yonke inhlobo ubugebengu osokucabanga okukhona khona la kudala lento ye-capitalism because ukuphila kuyabiza. Uma nesizwa sithi emasontweni kunimosha isikhathi, is because nina nje abanye benu aniyazi nalento engikhuluma ngayo. Anazi ukuthi ubusuka kwalento nokuhlala kwayo kuhamba kanjani. Yiyo lento edala inkinga ezinkulu emhlabeni lezi zihlele sikhulekela ukuthi uSathane kanjani njani. Yonke imithetho eyishumi uma sekufika endabeni yemali ne-capitalism iyaphulwa. Kuyabulawa, kuyaphingwa, kuyetshiwa, kufakazwa amanga. Kwenziwa yonke into ongasuyicabanga ephakathi ku-10 commandments iyephulwa ngenxa yokuthi capitalism. Ukuphila kuyabiza ukuze umuntu akwazi ukuthi aphile kumele enze into azophula lemithetho eyishumi. Kahle lemithetho eyishumi when it comes to capitalism lemithetho eyishumi isebenza yonke. Kuthini okwakho uPaul?